Bingelela abalandeli be-channel sesichazeni amaphupho igama lami eBuhleni ngiwesibongo Mbotho-ke. Namhlanje nginesifiso ukuthi ngizoxoxa indaba ethi noma yona iyiphupho lento le engizoyixoxa, kodwa kuzoya ngomuntu ukuthi uyithatha kanjani noma kuzoya ngaye oyibonayo ibalulekile kuyena ukuthi ayilandele noma ayenze. Kuthe ngolunye usuku ngithi nje ngilele ebusuku ngase ngiphupha abantwana abayizingane abakade beswele indawo yokuhlala. Ake ngiqale ngisho kanje, abantu abaziyo mhlambe eMatabedulu noma emzini kaJehova eBuhleni ukuthi kuyadilizwa kuyakhiwa noma kunezindlu eziqaqwa amadoda aqaqwayo. Ngaleyo ndlela engicabanga ukuthi kuyasetshenzwa khona. Njengoba ke kusetshenzwa ke mina sengiyalala ke sengiyasibona ke ebusuku ngikhona emzini waseBuhleni. Uma ngiyikhona lapho sengibona inqwaba yabantwana abasuke akade bephuma emadokodweni angehlangothi ongenzansi bekhuphuka beshona phezulu beqoqelana ndawonye, abanye besuka emadokodweni asediliziwe bekhuphuka bebheka phezulu beqoqana bezingane bodwa lezi ngane. Ezinye seyikhule ziza la ko-15, ezinye ziza ziko-12 years, kodwa zisuka ko-15 kuya phansi, okunye okuncane zigadene lezi ngane ziningi, nomunye ugado wako nomunye ugado wakubo. Mangiqhamuka ngizoqhamuka lezi ngane ngibe umuntu osethunywa noma kube khona isimo sephoyisa noma isimo somuntu obehamba emva kwami othena ungamshiyi lo mntwana olana, ubesho ke khomba idokodo engilaziyo ohlangothini ke labazali bami. Mangibuka umntwana engamazi, hayi nami ke ngixoxe naye ubani, hayi athi asho indaba yakhe mase siyadlula lapho ukuthi bese ulambile awuhlala isikhathi esingaka. Kodwa la engiqonda ukuya khona ngithe mase ngibuza zonke lezi ngane ngiyibona zilapha ngithi pho benzani laba abanye lapha, ziningi iziqulu zihlangana phezulu engathi ushona phezulu ngale enzansi ngasejamengweni, kodwa ngathi wehla ubheka enzansi. Zithi lezi ngane ke lokho sihleli lana thina sizigade thina, ezinye zazo izithi lokho ngazikhulisa ngimncane namanje ngisasikhulisa. Ezinye zithi mina ngazalelwa khona la, manje njengoba kuqaqwa kanje besijwayele ukucasha lana, manje abazali bethu basishiye nje la sinabazali siyithina sodwa. Njengoba kuqaqwa silokho sihlela siya laphayana, akho muntu osigadile sigadene sodwa kanje. Kumina khona lapha kulowo mzuzu ePhusheni kube sekungifikela ukuthi abantwana laba abasuke bephuphumile noma abantwana abachitheke khona la endaweni le engafanele ngabe iphathwa noma kanjani. Kodwa shuthi lezi ngane ziyakhula zikhulele khona la esihlanganeleni samadokodo. Uma kukanjalo engicabanga ukuthi nami ukhona umzamo engase ngiwuzama ukwenza, ngicabanga ukuthi ukunikela akukho kunye. Kodwa ke mawuzazi mama, ntombazane noma awubani ongasacabangela ukuthi kunokwenzeka ukuthi kwaba khona isimo sento eyamehlela esemzini kaJehova, hamba ukulungise, ngoba lezi ngane zivezile ukuthi zizingane eziningi ezikhombisa isimo sokuphuphuma ke bafowethu. Ungayizwa kambi le video, ngizama nje ukuthi nikwazi ukulungisa izinto ezamacala avelayo, njengoba phela kusuke kuyinhlanhla kona lokho ukuthi ubone into usengapha. Mawuzazi nje ukuthi wakwaba umuntu ongathi usolile uyabona kasana lutho endaweni kaJehova, hamba ukulungise, uzame nokucela okuthize ongase kukulungisise leyo nto, noma uyobona nje ukuthi yini oyenzayo njengomzali noma njengobani. Shuthi nje into enkulumo engishoyo
ngiyingane lezi ezisuke ziphuphumile engazi-ke ukuthi konje endaweni kaJehova zize ziphuphume makade kwenze njani. Zizivezile bakwethu, angilwi ngale video futhi angifisi ukuba khona inkulumo ezongilandela. Ngibhekise lokho engibhekisile, umuntu nomuntu azibheke yena ukuthi kunokwenzeka noma kwenzeka iphutha. Abaningi phela abantu abafikayo bengene bephume, ezinye ubuzibona ukuthi zizalelwe nje zona lapha yana ndlela thize, kodwa futhi zigcine zangaphili, zikhulile ezinye zigadene, kodwa kunegama elithize bezihamba ngalo lezi ngane elithi ubona-ke mina nje ngizobamba lokho kasibanibani. Akufunakali-ke lokho ingane zakwethu. Ngiyacela ukuthi uma ube nalo uzwelo nosizi ukube khona nje okwenzayo. Uma uzathi wangathi wayisola kwase kuyaphinde kuyadlula, zama ukulungisa. Noma ngabe ungakanani, umuntu uyena ozaziyo. Cela ukuma lapho-ke.